Ngilwele ngabe ngiyagijima ngiyawupekulula Tsulukesi yamkhulu ngiyofuna lesiphiwo lafuna ukunika sona wena kunamandla lakhona lomntwana wakhe umuzi lo muzi awusiwakho lo muzi wona wakhe umuzi kamkhulu umkhulu ayekuthanda umkhulu ikhona beyazi ayifaka umuzi phakathi ufuna kuyinikeza wena manje mkhulu uyalwa ube ufasha ejele wagcina uboshwa wena kuthiwe urephile ungakarephi ukuthi wena awufuni hamba ngumkhulu awuzethembi wena kanti mkhulu uqinisile mkhulu ugadile unawe hathi Jesu enaye unami oh ma ihamba endleleni enzima wena ngagcina kwakumuthi emzini yabantu ukhiphe imfene lesithunywa sakho siyalwa sinamandla lento na uyibutha kuphi kumkhulu wakho kunemfihlo isentabeni engakini kanti Jesu yena yena unami oh ma ihamba endleleni enzima kunebhuku lafika ngumkhulu wakho webhala kwimithi efika ukukhombisa wena manje wangakhombi wena uyazi ukuthi kunemfihlo kamkhulu lekhona hayi baba. Awu ngiyabonga khehla, ngiyabonga mkhulu. Awu Nkosi yamakhosi. Awu khanyisa ngilosi. Awu yebo baba. Namthathu Jesu.